I've realized, go on social media and check obana bantu who fight against me. Uyothola ukuthi amaKristu. Go and check ubana bantu abahlekisa ngedivorce yami. Uyothola ukuthi amaKristu. Go and check ubani ongiscandalizayo. Uyobona ukuthi amaKristu. Then zibuza question, uma amaKristu ngempela kuyinkolo esiyidalelwe yobuNkulunkulu, kwenziwa yini sibe izinja kanje? Kukhona la konakele khona, akuyona yethu lento. Into yethu ihamba nedlozi, into yethu ihamba nempepho, into yethu ihamba nomsamo, kodwa into yabantu isenza sibe bitter and angry ngoba kuyona yethu. If ufuna religion engenalo uthando, hamba nguMuslim uyothola uthando. Labantu abakhonza khona noma begqoka impahla abantu bahlupheka, kodwa uthola bengene ezitolo bemukeliswa imali. Kodwa hamba kwichristianity uyobona amaKristu abantu abanjani are the most people banenhliziyo ezimbi. Akanqeni ukuthi ngoba usindisiwe manihlabele ekhaya nibuke ngathi ngamasimba. Athi aqhele lapha ya. Uqhelela into azalwe ngayo wakhuliswa ngayo emenze waba kulesi sigaba akusona yikhonkwane zakubo uyazisimpuna. Angeke uyithole akusona yikhonkwane zakubo uyazisimpuna. Nze waba kulesi sigaba akusona yikhonkwane zakubo uyazisimpuna. Lelela into azalwe ngayo wakhuliswa ngayo emenze waba kulesi sigaba akusona yikhonkwane zakubo uyazisimpuna. Phaya uqhelela into azalwe ngayo wakhuliswa ngayo emenze waba kulesi sigaba akusona yikhonkwane zakubo uyazisimpuna. Angeke uyithole phaya uqhelela into azalwe ngayo wakhuliswa ngayo emenze waba kulesi sigaba akusona yikhonkwane zakubo uyazisimpuna. Angeke uyithole and angry ngoba kuyona yethu. If kodwa into yabantu isenza sibe bitter and angry ngoba kuyona yethu. Kodwa into yabantu isenza sibe bitter and angry ngoba kuyona yethu. If ufuna religion engenalo uthando, hamba nguMuslim uyothola uthando. Labantu abakhonza khona noma begqoka impahla abantu bahlupheka, kodwa uthola bengene ezitolo bemukeliswa imali. Kodwa hamba kwichristianity uyobona amaKristu abantu abanjani are the most people banenhliziyo ezimbi. Akanqeni ukuthi ngoba usindisiwe manihlabele ekhaya nibuke ngathi ngamasimba. Athi aqhele lapha ya. Uqhelela into azalwe ngayo wakhuliswa ngayo emenze waba kulesi sigaba akusona yikhonkwane zakubo uyazisimpuna. Angeke uyithole